Yes. Mina la ngingakusho nje kule nhlangano yethu kuthi angishona munye lo ngangibeka sandla mina. Yangisho lokho nje mina. Phela mina bangibidi ngadlela bedlala for nothing. Mangabe kunesidingo sekwekuthi kubuye wrestling ngingabuya futhi. Ene kude lo ngangichansa mina. Yo. To not score ane kuthi lalela Nkosi. Ungabothi wena nangabe lo mbukakho akubhamula bese ucaba ukuthi nalabethu basibhamula. Uyabona? Mina ngathi asidibana lapha emgwaqeni wami lapha. 2 minutes akaba mnengi kakhulu. Ngabe ubheke etulo. Ngakhuluma isilite futhi mina ngakhuluma isilite, mina bengithi ukhuluma into le serious. Yakhatha manje sengiyapressa la ready khona. Ya Pepe, Malume. Angilithole malume ngithola mina. manje amshana kuthi angibuyisele impela mthoyi manje lapha sengandile lapha manje. Kude lapha ngibuka nemasaka semente. Malume ngishokona kude angilithole malume ngithole nali saka malume. Hayi wena mshana sinyani ke? Inyani basipase tonke malume ngitholele liphele malume. Uthole ini? Ngitholele liphele malume laki. Letinyani bathi basile malume ngitholele lisaka nani malume. Hayi saluthatha lento ukuthi ubone ukuthi kwenda njani. Nibalethi. Malume usule nini? Aphepha la. Usule ngani? Akukudzinga angicabanga ukuthi khona ukudzinga khona mshana lokho. Malume usule ngani? Wena bowuletha lokhu bese kuyokala umbila yini? Yini phela malume uthi tonifuna lisaka lexishilide yabona endingiyaletha malume but wena so ugqokile so usukumile so yahamba. Mshana mangithi mina letha into ngithi lethe ngaleso sikhathi lokhu you too late delayed for me. Ha angikwadi ke lokho.